Le incwadi encane ngibhalela usizi fundeka kanje. Uma kwenzeka nihlangana nosizi nilitshela ukuthi ngithe ngiyabonga kakhulu. Nami ngithi ngithatha leli thuba nje ngibonga ukuhlupheka. Ngibonga kakhulu kulabo abangicisha usizo ngoba bangisiza. Ukuba bangisiza ngaba ngisizakalanga. Cha angibhuqi. Usizo engingalitholanga elangisiza. Kumnandi ukuhlonishwa kodwa nokubukela phansi nokuthathwa kancane nakho kubalekile ngoba abanye bethu amandla okuzama siwathatha kulabo abasibukela phansi. Ngila ngikhona ukuba babengekho abangithatha kancane ngaba ngikho la. Izenzo zene ezafuna ukunenza ofakazi bokuthi Uthixo uyayithatha imfabanga ayithintithe ayihlalise namakhosi. Uma kwenzeka nihlangana nosizi nilitshela ukuthi ngithe ngiyabonga kakhulu. Angibhuqi ngithi ngithatha leli thuba nje ngibonga ukuhlupheka. Abanye sibancane kunabo kodwa uma behlangana nathi basonga igqoko bathi ibhuti omdala nakhona abahloniphi thina bahlonipha amandla esinawo ukwazi ukulwa nezinkinga sizinqobe. Sikhuluma nje abazali bethu bayahlonishwa ngenxa yethu. Ukuba ngaba isigwili ngizalwa ngangeke ngifunde ukuzenzela. Mhlawumbe ezintweni ezinazo ngaba kukho nokugodo kunomjuluko wami. Ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga ngoke ngibonga ukuhlupheka. Okuyikona okwangifundisa ukuthobeka nokwazi omunye umuntu. Ngithi ngibonge nje usizi ngokungifundisa ukwamukela ukuthi engingenakho akunakho ngingajahi. Ngize ngilahlekelwe nginakho ngezinto engisazoba nazo. Uma kwenzeka nihlangana nosizi nilitshela ukuthi ngithe ngiyabonga kakhulu. Cha angibhuqi ngithi ngithatha